Ngithi hlala nami ngixoxela isigaxa sami. Nani kuphi? Ngimthanda umfana bakithi. Hawu, ngamthanda umfana wabantu. Ngamthanda umfana sahlukana. La sahlukana khona. Ngithi nje 2023 sahlukana. 2024 July umfana afuye. Umfana uyabuya usebuya ngokufuna something kumina. Hayi ngiyaxolisa baby. Ngiyaxolisa baby into engayenza hayi cha nami impela ngangisathathekile lokho kwakungithathile kodwa manje ngizimisele ngokuthi mina nawe kumele silungise lento le into yethu ibe sharp. Okay, ngivume ngoba ngangimthande emhlabeni angikaze ngithanda umuntu kanje. Hayi angikaze ngithanda umuntu kanje futhi hey sibuyelane nomfana. Umfana angifuna ama-favor. Yazi mfethu ke baby la nginenkinga ngidinga imali engango wangitshela ukuthi unezikweletu yena nomuntu wakhe lo waphela ade benaye athi yena banezikweletu nomuntu wakhe uyangidinga usizo lami ufuna ukuphuma ngisho nakuyena bebeqashile manje usefuna ukubuyela umqashwe kubo uzoshiya umqasho uzophuma naye engazi ukuthi uya kubo amshiye khona mase kube yona kube ukuthi usebuyele back kubo. Hayi ngivume phela ngoba phela nami ngizimisela ngokubuya esehlukene no my sister phela lo. Hayi cha shame ayikahle yona uma kufiwe. Hayi shame athi ufana hayi ngizodinga imali okugibela anginamali ngikhokha izikweletu anginamali my sister lo udla mfuna ama take away. Hayi ngibuza ufuna malini ekhadini nami ngino 600 lase bank ngimtransferele u350 ngithi mina uzogibela ngale mali le amasotshwana u2. Hayi okay mfana bongeke yabonga umfana sharp aphinde umfana abuye ngebu2 ngidinga imali engaka ngimnike. Ayibo hayi sibuyelane nje nomfana kube kuhle kusebuyele kuba umfana kube kuhle nje sijole hayi manje sekuyindoda nomfazi siyafonelana ke manje kuseni mina ntambama njengoba kwakwenzeka before sathandana one day hayi sivashelana hayi jabule ngisho uma wakhe ajabula ngiyabonga ukuthi nibulungisile nabuyelana. Okay umfana ke akuphatha umkhuhlane sengibuya okwesibili aphatha umkhuhlane umfana mephatha umkhuhlane ngimvakashela akanamali uhobo hey mfana wami uhobo namanje futhi usazoba uhobo athi umfana ke siyavakashelana manje ke uma wakhona uyajabula ke usibuyeleni hayi nami bengijabulile ukuthi hawu Nkosi yami sengibuyile ke emzini hawo kwathi nje ngakusasa ekseni ngivuke ngeke ngase ngemoli eseduze kwakhona lapha ngithenge izinto ze-medication phela nami ngiyamzama phela lo wami ubhebe angithi ngiyamzama ukuthi abe right. Umfana kuthi ngafika i-weekend ngafika kweyi-weekend angisakhumbuli kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngavuka ekseni amfana bhutula ikhadi lakhe le-medical aid ngifuna ikhadi lami le-medical aid hawu likuphi na yabosho sithi sale emqashweni ngithi mina mbulilande manje athi umfana hayi ngililande manje hayi sihlale ngithenge lezi zinto lezi zokuthi phela shuthi abelibazisa ke ngingakafika ikhadi lakhe le-medical aid. Hayi umfana ke aphuza okuphuzwayo ke ngizame ke wengena handle iminyango wengena handle isicabha mina lo ngayithenga ngoba ngenzela nayo inkinga ukuthi zingakhozeki inkinga sisabhizi phela la ngaphakathi ngoba sengibuyile ngumama madam hayi shame bakithi hawu ngithi umfana sengiphelezela ntambama umfana usengiphelezela sihlangane khumbula ukuthi ngithi umfana ubengafuni ukuyolanda ithe ikhadi lakhe alikho semqashweni ngathi akawulandi wathi cha ngikalandi kanti uMageliza lo wakhe akekho vele nokhiye shuthi wasemqashweni lo kwade kuwumama phela before shuthi mina sibuyelana akekho nokhiye wasemqashweni. After lokho
sihlangane sengiphelezela sihlangana no mem lo ubuya emqashi ubuya azi webuya ngoba wephethe uplastic nje wase beauty zone wehle eTexini sahlangana ngibingelele nezulu liyakhemezela ngiyabingelela ibingelela kwabingelela yona intombazana athi sanibona savuma akuvume mina ngibuza ukuthi mina awindaba ungavuma omunye umntwana ekubingelela ayi adinwe yilokho ukuthi mina ngisho leyo nto hayibo athi ke ngigibela ngithi mina impela siyazi imjika ngoba kuyaneza uphethwe nawo umkhuhlane ajike umfana abuyele endlini mangithi ngiseTexini ingakafiki ngisho emall engangizokwehla kuyona ngithathe i-taxi izongishiya ngasekhaya angifonele athi ngisawulanda ikhadi lami le-medical aid ngithi mina okay ungifonele mawusubuyile maye ngifonela angangifoneli ashiya ifoni shuthi kuba hambi mina mangifika ekhaya ngiyafona ayibanjwa ngiyafona ayibanjwa ngiyafona ayibanjwa kwaze kwasha wabuyela kumina ngabo 8 into eyenzeke ngabo past 3 kwaze kwasha u8 kubili mebuya lapho lalela sengiyisifebe wenani ke awangisho umfana ayingimblock umfana shuthi phela manje sesesito yethu isiyapheda futhi ayi angisho umfana ngimi-unblock ngithi ngiyazama Facebook ngiyaphinda ngiyazama hayi aqhubeka umfana ngisho ngenhlamba angisho hayi phela umfana imali ayibolekile kumina uboleke kwazi kwabe u2000 imali ade ifuna kumina kwazi kwabe u2000 sengithini mina mfethu yazini ke ngicela ungibuyisela imali yami ungibuyisela imali yami mfethu siqhubeke-ke netade siyona before lethu 2000 wami sihlangane hayi angiphendula ngalo umfana wangitshela ukuthi lalela la akho mali wayithola nami ngangikwenzela sithandana lalela hayi cha shame kithi mina sasithandana phela manje asibuyisa ifoni yami nami ifoni engiyiphethe kangiyithengele uyena sisathandana ubuyisa ifoni yami nami ngeke ngikwazi ukubuyisa ifoni phela ngizosathana mina mangingase nayo ifoni kuxatshana indaba ize ifike ekuthenini ngisho ukuthi mina naye siyayeka ngiyiyeke-ke nemali ufana namhlanje akahlupheki mfana wami usazohlupheka futhi uzohlupheka uzufe wena uyohlupheka uzufe ngoba ngikuqalekisa kodwa ezami inyembezi azizweli phansi mfana wami